Ngibingelela abantu bala eSouth Africa. Nina nonke nje ngiyabingelela. Lo khulumayo uVictor. Mina ngifuna ukuceba. Manje bamngobese. Uthalo. Mina ngifuna ukuceba. Mina ngifuna ukuceba manje bamngobese uthalo. Nami ngicebiso yena. Ngiyibona ingaka. Madoda la usebenza nawo. Njobe ingaka nje. So bamngobese ngiyabonga kakhulu khehla lami ngokungisusa phansi ngibeka phezulu sengina namakhadi. Ngiyabonga bamngobese. So ngithi angitshele baba ukuthi ama customs wathola manje. Izona into ezengisebenza nazo phezulu ekhaya. Izona into eziphamisa yona lo msebenzi lo. Siyaphamisa lo msebenzi lo. Siyaphamisa. So ngiyakhuluma ke nani madoda. Ngiyakhuluma ke nani nina nonke nina abantu bala eSouth Africa. Mina ngifuna ukuxosha ikati eziko. Khuluma nobaba Mngobese uthalo. Umseshini ngama internet uyamthola khona. Mina ngibonge kakhulu. So itengi ngigqokile nami is Mercedes. So ngenze yena wonke. Ngibhloko ngigqokile Mercedes. Ngayililo kuza yakhona Mercedes. So yonke into yami iMercedes manje. So ngakwana nokuthenga ifurniture ka 70,000. Ngiyacela ukuthi nambe naye kuba Mngobese nami. Mina ngifuna ukushintsha impilo yini. Ishintshe. Ngibonga kakhulu bamngobese. Ngikhohliwe khehla lami. Enye into ke ungabe usuthola umuntu ke osekwe like njengoba Mngobese. Osoluthi usumtholile kuyakwenzela ke isigubhu. Mhlambe lesi uthe 12,000. Wena ufika no 6,000 uyakunika isigubhu. Ungabaleki. Ngizocela ukuthi ningabaleki bafowethu nibuyele kuyena mangabe izinto sehamba kahle. Mtshela bamngobese izinto sehamba kahle khehla lami. Niyaletha ama balance la usuke esele ngoba me 12,000 usuke ngathi engazoyithatha leyo mali ayidli nje. Yabo. Noma mhlambe nje senze njengalabo bemali ukhuza bethi sifake imali emabhenki yena uyakuyena esigodlweni sakhe. Fika ukhulume naye. Ngoyibona na umehluko. Mina ungenzelile umehluko. So ngifuna ukulandela Jan 50 nje ngoDisemba. Ngiyacela ke bafethu ukuthi noma ningiphi noma kuthiwa seGoli noma kuthiwa seCape Town uyakwazi ukufinyelela kwena. Nawu usuke kuyena uma ngabe seCape Town usuke uye kuyena. So uyabaphilisa bafethu abantu bencamba manga. So lokho enikubona la kuncane. Ayikho lento le njengamanje. Le ayikho ngempela lento le. Into engekho le. So into engekho le. Le mali ayikho. Ngiyacela ukuthi nambe nekubaba Ngobese. Mongene nje ku YouTube wathi Dr Ngobese uzombona. Mbaba nje uyibeka inkulumo. Ayiqondise futhi akayigwegwisi. Nami ngathi ngiqala ukumbona hayi ngangamthemba kahle kodwa ke sengiyamthemba nami. Ngoba unginikezile nayo imisebenzi yabonakala. And abantu bangena left and right la kumina. Befunana namawindi, befuna ukukhatha amaglasi, befuna uceiling board, befuna ukufaka ama-tiles aphansi, befuna ukwenzelwa izinto eziningi. So abantu bafika. So uzonginikeza into engiyivezile. Abantu ke laba ngisebenza ngabo. Hayi ukuthi ngithwele abanamdanti bayibona nje ba right. Hayi ukuthi mhlawumbe bakhambela usikhathi bafuna amagazi abantu no asikwenzi lapha kaNgobese lokho. Baba Ngobese akakwenzi lokho. So ngizocela bafethu ukuthi uma ufuna ukuxosha ikati ezikwe hambe kaNgobese. Umcobo lo khulumayo bamshini.